ebantwana benkosi. Hayi. Ngithi la ke sikhulume sixoxisane nje ngento encane enganakekile. Eyokuqala ukhona into ekuthiwa uMusa uThando ШİHAWU. uMusa, uThando, ШİHAWU noZwelo. Khona abantu abanakho konke lokho. Kodwa noqaphela ukuthi bonke abantu abanalezi zinto ezine bagcina benjalo. Bagcina bengcolile. Bagcina ukuthi behluphekile kodwa behlushekisiwe. Bagcina bengcolise kakhulu. Bagcina labantu laba sebebabi nasemphakathini nakubantu bonke ngenxa yokuba nalezi zinto ezine. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi kufika umuntu ehluphekile exakekile. Ebese umzwela ungamthandi kodwa umzwela. Lesikhathi umzwela wena kanti uzwela inyoka ezovuka ikushaya kusasa. Kuyenzeka kufika abantu bexakekile ngale ndlela eyisimanga bese wena ujula uzizwe ufikela ukuhawukela. Lento ivameke komakoti kakhulu abancane bethawu baba. Uze umuntu ethawu baba basize baba basize baba. Siqaphela lokho ebomakoti ukuthi endweni eziningi uzwelo liyabulala kakhulu. Uzothi mayithi ubaba ayingeke akuvumi. Ancenge umakoti ancenge ubaba. Avuma ubaba kanti usevuma ukufaka ukufa ekhaya. Kanti usevuma ukufaka usize ekhaya. Olunye losize lungenayo emzini yobaba bethu alingeni ngoba ukuthi asithandwa noma sithakathiwe cha. Lithi igama inhlangano yobubi angizange ngiyimeme kepha ngithe ngibona ngase ngiphakathi kwayo. Siba phakathi kwenhlangano yobubi kanjani ke ngenxa yokuba nalezi zinto ezine. uThando, uZwelo, ŠİHAWU. Unganaki kunabantu abaningi njengamanje mawuthi uyathanda uyabheka ababa noZwelo kakhulu kubantu abathize. Namhlanje labo bantu ababe bazwela sebebabi kubo. Sebabangcolisa kubantu. Sebebabi ngalendlela ukuthi ngoba babazwela babafukamela babafaka bababeka entendeni yesandla bajika labo bantu baba izingane zabo noma baba bafowabo noma baba odadewabo. Ugcina ungaboni noma behamba ukuthi hayibo lo muntu wakini yini. Uze umuntu athi hayi udadewethu kusho yena kuqala lo wamzwela athi hayi udadewethu lo. Ngeke wena usathi hayi akusuye wafika ehluphekile lo. Usuzothi hawe udadewethu. Kodwa ngaphakathi kuye enhlizweni yakhe lolu Zwelo wena owabanalo kuye. Lolu Thando wena owabanalo kuye. ŠİHAWU owasibonisa yena wena. Kuquka kasenase. Thima ihlangana nabantu mase kuphelile lolu Thando wamnika lona kuquka kube intembi kabi wena. Azakhulume nangezindlu zakwakhe engavulwa. Zibe ivulwa. Azakhulume nangezinto onazo wena ezimbi kodwa ungakazibenazo. ŠİHAWU ke leso sokuqala ngikhuluma naso. Bese ngikhuluma ngoThando. Kuyenza ube noThando. Uthola umdlwane wenja laphana wencanga. Uthande, uthathe. Ufuye. Ukhule. Khulu phambi kwakho unature mawuqhamuka ushaya umsilo uphume ngaphansi uphume ngapha. Uthande nawe. Ngalendlela esimanga. Bese kufika usuku lapho ukhula khona. Bese ukhumbula ukuthi hayi phela mina kahle ngibhilonga lapha ya angibhilongi la. Uthi angena ngelilanga ngihlale phezulu kwakho ubulume. Ukhona abantu abanjalo. Thathe emncane lapha. Khula. Ethe ngafika lapha akhumbula ukuthi mina ngibhilonga la. Ngibhilonga lapha. Lapha ilahlwe khona. Lapha engana kwakho. Lapha engafunwa khona. Lapha ephikwe khona. Kodwa nomthatha umlethela umnika uthando. Lithi lingaphela lelo thando kuye. Akujikela afuna ukuluma wena. Akujikela afune ukuthi ancedise. Umhawukele wamnika uthando. Khona uMusa baqedile abantu uMusa. Qhamuka umuntu lapha athi awubantu silale singadlela azaphaphatha athi
athi ngiyacela mntaka bani hawu bantu khipha 200 rand umnike 100 rand amabili uzwe kuvuma enhlizweni yakho ukuthi Nkosi yami ulambile uyodla umsizi ube nomusa ube nesihawu hayi ngoba umthanda ngoba umhawukela aphuma hambe athi ngizoyibuyisa mfethu nakanjani kusasa ntambama ngalesikhathi imali yami zobusikhona ngizoyibuyisa abuya na the very same notes ama 100 rand amabili qaphela nganya kwethu qaphela takama mayibuya nalama 200 rand nale 200 rand ama 100 rand amabili ngaboniswa mina futhi ngikhuluma lento uyazi umnikazi wayo sakwazi mina sangibona sathi mntana uzobuya lo ebuyise lo 500 lo 508 omnike wona athi ngizobuyisa kusasa ntambama yathi salwazi mntana ungayithathi akabothi mayikunika uthi haya ekhuleka mina bengikuphi umbono uzokwenza ngeke avuma ukuyishiya ngoba uyazi wenzeni kuyo